Lapha kusemalibeni ngizwa imoya sebalala kobandayo, isililo sabendela kwelamathongo, umhayizo wasebaphangalala becela kwabaphila enyameni babakhanyisela izibani, hleze bavuke ngosuku lwesithathu bayikhonze inkosi. Bacela ukuhlanjululwa amanxeba akhe emzimbeni, kwazise bahamba ngezikhali kulomagadi uyahlaba. Bacela inhlambuluko, bahamba bexabene bodwa bomndeni. Ubaba omdala ubengasangeni lapha ekhaya, ngakho ucela ukubuyiswa ngezimbuzi kulomuzi. Umamkhulu ubeselomame ngedliso lendoda athi hleze nguye omphuca indoda, wakhohlwa ukuzinuka amakhwapha. Ugogo yena wahamba bembheca ngobende inyama engayidlanga, bethi kayinuki ngosiwanga, bemsola ngokuthakatha. Lapha kusemalibeni izingane zachitheka koni nazi sengamahlule ziyalila, zifuna ukuqanjwa amagama qede zigqokiswe, kungagcinike lapho zihlanganiswe nedlozi. Umakoti kamfowethu ucela uxolo kodadewethu ababengamfuni esesezweni, naye akazi wonani kubona. Umkhulu bambulalela izinkomo zakhe, kungakho echoboza isibaya sakhe. Ngiyasola umkhuhlane uzongenela nasebantwini. Shwelezani mathongo, lapha kusemalibeni ngizwa umalume ethi mntakadadewethu kwanele, sula lezo zinyembezi, thula lo mthwalo owuthwele, okokuqala kakusiwo wakho. Lapha kusemalibeni, lapha kusemalibeni ngizwa imoya yasebalala kobandayo. Lapha kusemalibeni imoya yasebalala kobandayo, buyiswayo imbongi yabaphansi.